Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ugqoke izingubo noma izimpahla ezinkulu kunawe. Ukuphupha ugqoke izimpahla ezinkulu kunawe kungaveza ukuthi uphila impilo engahambelani nawe. Impilo okungeyona eyakho yangempela. Lokhu kungaba indlela ophila ngayo ngenxa yabanye abantu, indawo kuyo noma izimo ezikuzungezile. Lezi zingubo ezinkulu ephusheni zibonisa ukuthi kungenzeka uzama ukuthwala izibopho noma indima engakufanele. Leli phupho liwuphawu lokuthi uhloniphe impilo yakho, ungazami ukuphila ngendlela okungayona eyakho. Lokhu kuyisikhumbuzo sokuthi udinga ukuphila impilo eqotho kuwe noma impilo yakho, hhayi eyabanye abantu noma yesimo esithile. Ngamafuphi, ukuphupha ugqoke izingubo ezinkulu kuwuphawu lokuthi uphila impilo engahambelani nawe. Kuyisikhumbuzo sokuthi uhloniphe izidingo zakho, uzinikele ezintweni ezenza uthokoze, futhi ungavumeli izimo zikwenze uphile impilo engafanele. Siyabonga, nisale kahle.